Sanibonani, welcome back to our YouTube channel. Channel yako, channel yami, channel yethu sonke. If you are new here, please make sure you subscribe, and at the same time, please leave a comment, and then please try to engage so that we all speak and get to know each other. Today we speak about Anele Mdoda. While we were speaking about Anele Mdoda last week, 3 weeks ago, and then we were all talking about the fact that her sister is not there, her family is not there, you know. So we are running our mouth about her relationship with sister, saying what is this? What's Anele lalelanik nina ngizokhuluma ke niqhubeke manifuna ukukhuluma ngabe ngodadewethu bari mina okusalayo. Life goes on, and it looks like ugeli uyasheshisa. So bekade enze umshado wesintu. I don't know what they call it in Xhosa, but that was a traditional wedding that she did. Phela ngishinyanga ke manje watrowisha a bridal shower lapho ekade biza khona ecela abangani bakhe ukuthi bazoba ama bridesmaids akhe, because ugeli kusho ukuthi ziyawushaya umshado omhlophe this year ne boyfriend yakhe eumeli ephinde yazwe ngokuthi iphuma ubukhosini bakaXhosa obunye bamakhosi nothi ubukhosi lobo baba lwesimazwe inkosi yama iking yamaXhosa lo Dali banudali Njebo lo Bhemaya akaphumi lo lapho ngathi lona uyichief ngathi emaXhoseni banama tribe ne ngathi banama tribe, so wonke umuntu unenkosi yakhe, unenkosi yabe enkulu baphinde babe nenkosi zabe ezincane. Pink time. So but anyway, le nkosi yakhe ke lashade nayo ingane inkosi yakhe lashada kodwa futhi ngathi induna ngathi baba ka James lasha ozoshada no Anele la seshade no because uAnele seshadile phela usizoshaya umshado omhlophe. Ubaba wakhe uyinkosi uyinduna yamaXhosa, amanye amaXhosa esinye isizwe samaXhosa. So Anele ke is a radar host at 94.7 92.47 92.47 92.47 hayi kodwa nani niyamazi phela ukuthi uyini lapha eHighveld radio 92.7 radio, kodwa nje umuntu abelungu bakhe ke bafika ke baze bamupha nenkomo ngekhathi ezoshada oqala. So we looking forward to see umshado ka Anele omhlophe qhwa bebezibiza ngama Royal Rebels. Uye secela ke labo sisi laba aminabo ukuthi ecela baba ama bridesmaids akhe no guy ke lo munye James naye indoda yakhe ke naye iyacela ke laba bafowethu ukuthi abamiseke. Still there was no sight of her sister, no her sister wakhe akazanga poste. Hey guys, lento ema siblings ayikho right yongazwani kwemndeni, especially futhi if ukuthi noku public eye and abantu bayanazi and beni inseparable, because uAnele phela nodadewabo bebezwana asingaqamba manga. The Mdoda sisters nama gap up, they were really getting along, you know. Asilazi ke iqiniso sonke ukuthi ngempela kwabangani, we all assuming, we all thinking okay this happened, but truly speaking nobody knows the truth. Akekho wayikhona, akekho wazokwenzakalani. Siyasho umunye uthi hayi ngoba wacheat uAnele wamlwela kanti ucheat ngempela uthatha izingane wazinikeza. Uyabona nje kuningi, but ke ngicabanga ukuthi isho ukuthi into serious ngoba if ubaba wakho uma wabo washona but ubaba wabo usaphila, ubaba wabo ke hayi wayitholela nje unkosikazi omncane, and kusho ukuthi nalo nkosikazi akanayo ingqondo lo shade nobaba wakhe lengane lencane ngoba phela manje fanele ngabe yabahlanganisa. Kusho ukuthi mhlawumbe uyifeni yaAnele uyamsaba ngoba uAnele ngathi yena oshaya u5, yabona nje uAnele yabona nje ukuthi ngathi lesi sicontrola naye, so kusho ukuthi bayahluleka. Ngicabanga ukuthi bayahluleka ngoba phela usho ukuthi nje imndeni emngaka bahlele ukubahlalisa phansi babe yazi ngiyabona ukuthi ningazwani emndenini kodwa nibe cordial, khona kuthiwa ne cordial yabo. Uma khona imisebenzi nomngcwabo ufike uhlalele lapha kodwa ushuthwe nakuthiwa ubukhona abakwenza ngisho ukwenzakala. Kodwa Mdoda sisters kusho ukuthi it's really serious and the families are really failing to work it out. Anyway, we are looking forward to a white wedding Anele Mdoda without her sister on site, just her father only. That's the family member she has.